Yeah. Yasuza indoda. Kwenziwana. Laba babaleka ngibathanda impela. Ya sanibona. Embolona. Athi ngiqale ngalo. Hayi kusiyena embolona. Hayibo. Wajela. Hayibo. Ubani uembo? Hayibo. Uzaphika ngalana, pheka ngala. Embo fethu. Hawuyini manje? Ngiyadla. Udla ini? Uzobona uzoyifaka ke manje le Okay, video. ngeke ngize ngiyifake. Ividiyo singavumelananga. Phela ungangibopha ngisho ngibopha. Okay, hamba kanjani? Khamba kahle embo khamba kanjani kuwe? Correct. Ubani igama lakho? Umaduwe lona. Ube. Bese wayigqoke kanje ni vet ni UJ. Mase MUT yabo. Lo red lo. Ugqokile wethawu. Usimbolize lesi skate yabona okazi base MUT ngoba befaka ikete ezibovu. Ngase ngizofaka ivest elimhlophe. Hambisana ne-uniform yakho sikahle kahle ukuthi kuhlotshwe ngokuhlalo nje kuphela. Hayi uthando lo symbolize love. Isikole sami. Red and white. Isikole sami. No thando ke yebo phela. Love and danger. Inkosi. Abafethu ningabhimbi ke lapha na ke please. Ngoba nje ungakhempanga wena ngiyakubona nje ukuthi wena kade ulele wena. Okay. Ngizoseka isikole sami. Indawo othima ngani? Siyakoloza. Angeke sidalo. Sawubona dadewethu. Sabona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngiyezwa kuthiwa sele kusuka eThekwini wena uyadla namanje uyadla. So sengiyaproveleka ke manje. Ngumuntu olambayo. Oh umuntu olambayo. Umuntu osebenza nje ngomlomo. Umuntu osebenza ngomlomo. Mana ke sithanda manje. Tshela mina ke sitshela bangazi ubani igama lakho. Mina lo okhumayo uqandele ihlito ngisuka le phansi kwamaphumulo kwangoni konke abayikhala amanzi. Kamthofu uqhuma ubusuku nemini. Poison unemini? Yebo, poison ugcwala igazi insizweni. Ngiphinde ngiye kamaphumulo usuyipende ngaleyo ndlela. Hayi lutho. Chawe nje bendawo, umqunzi bendawo. Kade ningalele nikhempile. Yeah, kade singalele esikhempile sizodla abantu la siyimute. Okay. Kwesikamntwana isikole le eMlazi. Khona le ngoma enjalo kuyicula kwesika ubani isikole. Uma lene eMlazi. Kwesika mutwana isikole eyensenzi. Kwesika umntwana isikole. Lutho kwesika umntwana uma ngosuthi. Mana ke Thelezi ushela. Mana kade ungalele vele ukhempile. Yebo kade singalele esikhempile. Okay. Kodwa ke kuya Sabantu abasebenza ngonyaka. Okay, so niyakhona kodwa ukubalansisa isigele Ngiyabhalansa nje ngoba asinamlenze. Samba nje phela angeke sikhohle esakusukela emakhaya sisukela ngingoma kodwa sasukela isikole ngithi. Shimahla ngicela ungiphindele. Ngithi emakhaya sisukelanga ingoma sasukela isikole. So isikole sihamba phambili kunengoma kodwa siyabhalansisa ngoba phela sabantu besintu nengoma sayithanda. Iyona futhi into esiyenza kangcono ukunokuthi mhlawumbe yabo sihambe siyophuza utshwala nani iyona activity esijimisayo leyo esenza ukuthi sihlale sabafundi nje abafocused. Okay, kunomfundi manje ofunda umatric mfethu usufuna ukuyofunda eMUT. Ngicela ukukhuluma positive ngengoma neMUT. Yabona moza eMUT. Usukuze esikoleni professional wesikole kuyaphaswa lapha mfethu. Kuyaphaswa. Yabona nje umuntu owenza umatric Mhlawumbe se-apply kudala kuyaphaswa ayikho lento le ebheke eceleni lapha siyasonta sigida ingoma. Mongasonti uzowenzani? Mongayigidi ingoma uzowenzani? Ngomena siphuza utshwala sidla idakamizwa. Ngeke ungitshele kodwa konke kodwa ke akusenami. Bambe ividiyo embo.